Umengameli wakuleli uCyril Ramaphosa kubukeka kuzomela akhethe phakathi kokuhlangana nembi sithutha, ukuhlangana nemamba iphuza umhluzi, ukukhomba umuzi onotshwala kanye nokukhotha imbenge yomile. Lawa ngamazwi abantu baseNingizimu Afrika kulandela amahebezo okuthi umengameli ucija itulo lokubopha abaholi beMarch and March. Inkinga yezidakamizwa iudaba olusemqoka eNingizimu Afrika, idla silaza, idla fumuka, idla celebrity, idla wonke umuntu, ayikhethe balala muntu. Ikushaya ikuqothule, ikuphuce yonke into, usale ulele, umile. Uvuke, ubona imovie. Ukrenju. Ayimuvile. Yo. Ugatsheni wodumo lomuthi obizwa ngeyeka osusize indimbane zabantu asebengumlutha otshwala nezidakamizwa. Uthi akumkhathazi ukulandelwa abadayisi bezidakamizwa, kodwa kuyamjabulisa ukubona imindeni ihlangana emva kokuyeka utshwala nezidakamizwa. Lo muthi wodumo lukagatsheni uyazi madoda kithi mina ngimani nginichazela umzala wami uyamazweni. Kunomzala wami nje kade esebenzisa wona ngamusho. Hayi noma ngamusho uniyamazi kodwa ulokhuzane kade enenkinga yotshwala ke yena utshwala bebumcontroller straight ubenenda thola imali njena agijima yotshwaleni. Uyazi lo muthi kagatsheni uphuze nje heyibo ungambona usobhabhama akabufuni noma kubona utshwala. And kubhlungu Nkosi yami yazi kuyadabukisa amasesekhala ebuka utshwala ukuthi bumxhaphaze kangakanani. Uyabona amasusu isigqila sento because labantu ababhema izidakamizwa kuqala umuntu ethi uyadlala yabona uthi ngizwe agcine ehooked. Once wahooked uwena osuke usuyisigqila kahle izidakamizwa suke sezibhema wena zikubhema ziqede usala ungenalutho usala ulalumile usala ingakho bentshontsha ngisho into bantshontsha ngisho robot. So umuthi kagatsheni lo obizwa ngeyeka ungahleki wena kuhlekwe endabeni. Umuthi kagatsheni lo obizwa ngeyeka ususiza abantu abaningi, abantu abaphuthume bawutheke, ave uchip naka ama price nje la escreenini. Ave uchip abamshayela ugatsheni shayelana ugatsheni kulezi inombolo lesi escreenini nilokhuza nifaka ama order. Uchip kabi, uyeka utshwala, uyeka uirock, uyeka konke lokho kunye ngesikubize ngamagama uTikTok awusafuni phela izinto sigagule ngamagama. Kodwa nje lonke uhlobo lwezidakamizwa uliyeka for good. Utshwala buye ezinye zezidakamizwa. Kodwa uma sewazi ungcono uma usaphuza for fun. Uma usubona ukuthi sekuyibona okuphuza wena, njenganomzala wami lo nginitshela ngaye, bese kuphuza yena straight unenda hole nje acabanga utshwala. Unende nje abe nesikhathi esincane nje esifree abona ukuthi kufanele sivale ngotshwala. So kusuke sekunzima ke mase kunjalo. Kubhlungu ngabe mase sekhala ebuka ethi mzala ngabe ngikude kabi manje ukube ngashesha ngawuthola lo muthi kagatsheni. So abantu abamshayela ugatsheni mina nginobufakazi mina ekhaya ngaphakathi emndenini umuntu obiyeke utshwala complete ngenxa yokuthi ube seyisigqila sakhe. So abantu abawuthenga umuthi kagatsheni uyasebenza. Awukho umndeni ongenaye umuntu noma isihlobo esiwumlutha wotshwala noma izidakamizwa. Ikusasa lakho liqala emva kokuhlukana nezidakamizwa. Ungabi isigqila sotshwala. Xhumana nogatsheni WhatsApp noma umshayele kulezi nombolo 061 581 3174 noma 081 659 7516. Ikusasa liqala emva kokuhlukana nezidakamizwa.